uthi uDavid uNkulunkulu ngifundisa isikhathi sokuhamba kwami. Kunevesi khona lapho ku-39 encwadini yamaHubo mawayihla ngiyacabanga u4 or 5 athi mangazi ukuthi ngingodlulayo. Mangazi ukuthi ngingodlulayo kanti ngaphezulu ukuthi ngiyazi uNkulunkulu ukuthi insuku zomuntu wazenza zaba ngangokubanzi besandla. Bese kuletha umbuzo ukuthi uma ngathi wasiphakamiseni izandla uzothola ukuthi ayilingani lezandla. Kunjani? Manje ke mayethu uDavid ngifundise uNkulunkulu insuku zokundlula kwami. Kwase kubuya nento ethi kambe sasikhona isikhathi esidala lapho khona abasuke eNatal uma bazosebenza eGoli mfundisi wami babephatha okusapheshana bishop. Lokho kusapheshana kwakubizwa ngokuthi it's a citizenship. Uma ke avinjwa iphoyisa lena ncwadi ikhuluma ngakasho lutho yena ngakho ithi lona kabelongi la. Akangizwe uma senator uma akikhipha lena ncwadi ufika iphoyisa sengisho leli phoyisa lokufa elifike kulesi sihlobo sethu kunencwajana ayikhiphile yathi lona akabelongi la kahle kahle vele ubekhona la eyisisebenzi kodwa manje umela uma ke kuphela lena ncwadi nephoyisa liyasho ukuthi ufanele ukuthi ubuyele ekhaya. Ngoba leli lizwe akulona uze lapha ngokuzosebenza. Uma ke wehla la ku39 ibisihlukanisa kabuhlungu ngoba ithi noma eqine kangakanani umuntu. Ngizweni basana. Noma umuntu eqine kangakanani ithi kodwa yena uzodlula. Yingakho uPaul akakhulume le ndaba athi asinawo umuzi omile lapha kodwa thina siyawufuna umuzi ozayo. Abesethi mayedlulela encwadini yamaHebheru athi ke bonke laba bafa bekholiwe. Athi ke nezithembiso bayithakazele kodwa zikude zingafikile kubo kodwa bayithakazela. Na indaba la ifika ijule khona athi ke uma bebethanda befisa ukubuyela ezweni abaphuma kulo athi ke uNkulunkulu esimkhonzayo ubeyakubanika ithuba lokuthi ababuyele kodwa indaba ibambe enhlizweni nasengqondweni nasenkolweni kuba ukuthi sifuna umuzi. haleluya ongezwanga Asiwudingi lo muzi bazalwa. Asihleli ngenkani la. Asihleli ngenkani bazalwa. Asihleli ngenkani. Uthe umfundisi 2 minutes nali izwi lokugcina bazalwa. Uthi uJesu Bishop lami. Uthi Peter sengukhulekela. Peter sengukhulekela. Peter sengukhulekela. Ngoba uzobhamazeka. Sizokushaya isimo Peter. Uthi kodwa yinye into engiyenzile. Uthe wena mawukelwe enkazimulweni. Mina ngathi nangimuza ubaba ebhala incwadi emniki authority ukuthi akakubhamaze lokucelayo. Uthi mina ngase ngigijimele emkhulekweni. Uthi ke Peter sengukhuleka yinye ke into uJesu ayibhekayo uma uPeter ecelwa ivuma inkazimulo ngoPeter kunye kubhekayo uJesu kuPeter ukhumbula indaba eyodwa uma uPeter semkhunjini afika uJesu ekseni lithi ke izwi uyehla uyehla uPeter unika uJesu indawo uma uJesu esekhulumile bese ke lithi izwi uthi ke uJesu Peter phonsana manetha enwe kujuleni. Nayi indaba sengivala bazalwane. uPeter uthi Nkosi kahle kahle wena ufike seswageza thina manetha.
it was confirmed ukuthi kuphelile akusekho kungaphinde kwenzeke futhi thina siyazi ukuthi masidwebe ebusuku bishop isimo sisuke sivumelana nathi ngiyofundisa ngelinye ilanga ukuthi ingani badwebe ebusuku sihlale nje lapho isimo namhlanje ngoba sekusile asivumelani nathi uthi ke uPeter kodwa Nkosi ngenxa yezwi lakho ngamanye amazwi uma ke thina siwabuyisela amanetha lapha bekade khona uma kwenzeka Nkosi ukuthi lawo amanetha wabambi lutho kungenxa yezwi lakho kungenxa yezwi lakho asibuyele thina siyodweba ngoba kuthanda thina sibuyiselwa yizwi yebazalwa ndeni wasekhaya niceliwe ibandla liceliwe kodwa simila sizothi sinikhulekele kuvuke lento kuJesu ukuthi kwathi noma uPeter azi ukuthi bawenzile umsebenzi baqedile kodwa ngenxa yezwi lakho Nkosi lithi ke izwi nenhlanzi ngaphakathi ezazikade zidluli netha zathi kodwa kukhona okufanele ukuthi kufezeke njengokusho kwa Hallelujah. hayi nezayidlula zathi kuyakosa ukuthi singene Sithanda singathanga. ngoba kufuneka ukuthi kufezeke njengokusho Umlomo ungaqala imanga. tutuzeka nkosikazi tutuzeka tutuzekani bazalwane tutuzeka bishop tutuzekani bandla lo Hallelujah. siyamazi umzalwane ukuthi ubemthanda kangakanani uNkulunkulu ayikho into edlula lokho umkhuleko siyanibeka ku uNkulunkulu akabusise amen